Jesu Kristu lothando kaNkulunkulu yesise nokuzalana komoya ngcwele uba kube kini nonke. Lapho sithi osiphe amandla sihlukane nobuthakathaka bethu, sihlukane nezinto ezifiswa inyama yethu. Abanye bethu bagcina nje ngo-Ash Wednesday ukusila, but namhlanje amaRoma ayazi isono, but we have not yet internalized ukusila kwethu. So namuhla sengathi lapho Jesu eninda khona impumputhe ngoda khona amaphutha ethu sikwazi ukubona umbuso kaNkulunkulu ethu. Ngalokho-ke kubasidele kufanele inkonzo nayimfihlakalo zemisa eliyingcwele masikhumbule siyiphambi kaNkulunkulu basizoni, sicele kuye intethelelo, sicele kuye isipho. Lord.
Makasawukele uNkulunkulu umninimandla wonke, asithathelele izono zethu, asize empilweni kwaphakade. uNkulunkulu Baba wasebenza umsebenzi omangalisayo okuxolela abantu ngoJesu olizwi lakho. Ake wenze ukuba amakholo akho akhawuleze afinyelele enkosini ozayo ePhasika ngentshisekelo evuthayo nangokholo oluvelayo. Sicela inkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho ephila ebuzana nomocoleyo ninguNkulunkulu munye ngezikhathi ngezikhathi.
his sons. When they came, he looked at Eliab and thought, surely the Lord's anointed is before him. The Lord said to Samuel, do not look on his appearance, nor on the height of his stature, because I have rejected him. For the Lord sees not as men sees. Men look on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. And Jesse made servants of his son pass before Samuel. And Samuel said to Jesse, the Lord has not chosen these. And Samuel said to Jesse, are all your sons here? And he said, they remain yet the youngest, but behold, he is keeping the sheep. And Samuel said to Jesse, send and fetch him, for we will not sit down until he comes here. And he sent and brought him in. Now he was ruddy and had beautiful eyes and was handsome. And the Lord said, arise, anoint him, for this is he. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord came mightily upon David from that day forth. The word of the Lord. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Impossible.
Isifundo sesibili sithathwe encwadini yabaseKefesu. Nani nganingubumnyama, kepha manje seningukukhanya eNkosini. Hambisani okwabantwana bokukhanya. Izithelo zokukhanya zingukulunga konke, ubuqotho neqiniso. Ake nivivinye nibone okuthandeka kuNkulunkulu. Ningahlanganyeli nabanye imisebenzi yobumnyama engenanzuzo, kepha nibonakalise ukusoleka kwayo, ngoba ngisho nokukhuluma nje ngalezi zinto abazenza esithi kungaba amahloni, kepha konke okubonakalayo kuyakhanyiswa ngokukhanya. Uma sekukhanyisiwe nakho kuyakhanya. Ngakho-ke kuthiwa, phaphama wena oleleyo, uvuke kwabafileyo, uKristu uzokukhanyisela. Nalo-ke izwi lethu lesibili esifundweni sanamuhla. Kuleyo nkathi uJesu esedlula wabona umuntu owazalwa eyinkunkuthe. Base bembuza abafundi bakhe bathi, "Mfundisi, ngubani owonile, nguye kumbe abazali bakhe, ukuze azalwe eyinkunkuthe na?" uJesu waphendula wathi, "Akonanga yena nabazali bakhe. Kwenzelwe ukuba kubonakaliswe ngaye imisebenzi kaNkulunkulu. Kuswelekile ukuba ngisebenzele imisebenzi yongithumileyo kusesemini. Kuyeza ubusuku okungasebenza umuntu ngabo. Ngisesemhlabeni ngiyakukhanya komhlaba." Wathi ukuba asho lokho, wafela amathe phansi emhlabathini, wenza udaka ngamathe, waninda amehlo empumputhe ngodaka, wathi kuye, "Hamba uye kugeza echibini laseSilowe." Lokhu kuthi isithunywa. Wahamba-ke wageza, wabuya esebona. Ngakho-ke abakhelwane nababembonile kuqala esanqila base bethi, "Akuyena yini lo owayehlala phansi enxiwa na?" Abanye bathi, "Uye," kepha abanye bathi, "Qhabo, ufana naye." Kodwa yena wathi, "Nginguye."
Base bethi, amehlo akho avuleke kanjani na? Waphendula wathi, lowo muntu othiwa uJesu wenze udaka, waninda amehlo ami, wathi kimi, hamba uyogeza echibini laseSilowe ugeze. Ngahamba ngageza ngabona. Bathi bona, uphi yena na? Wathi, angazi. Base bemyisa kubaFarisi owayeyimpumputhe. Kwakuyisabatha mhla uJesu enza udaka evula amehlo akhe. Nabo abaFarisi base bembuza ukuthi, wabona kanjani? Wayesethi kubo, wabeka udaka phezu kwamehlo ami, ngageza ngabona. Abanye abaFarisi base bethi, lo muntu ongagcini isabatha akuveli kuNkulunkulu. Kepha abanye bathi, umuntu oyisoni angazenza kanjani lezi zimangaliso na? Base behlukana ngalokho, base bebuya bathi empumputheni, uthini wena ngaloyo wavula amehlo akho na? Yena wathi, ungumprofethe. Manje-ke amaJuda abengakholwa ukuthi wayeyimpumputhe, wabuye wabona. Ngalokho abasebiza abazali bobonisiweyo ambuza bathi, yindodana yenu yini le, enithi yazalwa iyimpumputhe na? Isibona kanjani na? Abazali bakhe bawaphendula bathi, siyazi ukuthi uyindodana yethu lo, nokuthi wazalwa eyimpumputhe. Kepha asazi ukuthi usebona kanjani, nokuthi ubani wavulile amehlo akhe asazi. Buzeni yena usekhulile azikhulumele yena. Abazali bakhe babesho lokhu ngoba besaba amaJuda, ngokuba amaJuda ayesevumelene ngokuthi ayawuxosha endlini yokusonta lowo owayevumelana ukuthi unguKristo. Ngalokho-ke abazali bathi, usekhulile, mbuzeni yena. Abesembiza futhi umuntu owayeyimpumputhe, athi kuye, mdumise uNkulunkulu, siyazi thina ukuthi lo muntu uyisoni. Wayesethi kubo, angazi noma uyisoni yini. Kunye engikwaziyo ukuthi bengingimpumputhe, manje sengiyabona. Abesethi kuye, wenzeni kuwe? Wavule kanjani amehlo akho na? Wawaphendula wathi, senginitshelile, senizwile, nifunelani ukuzwa futhi na? Konje nani nifuna ukuba abafundi bakhe na? Abesemthuka athi, wena yiba umfundi wakhe, thina singabakaMose. Siyazi ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kuMose, kepha asazi ukuthi lo uvelaphi. Wayesephendula umuntu wathi kubo, uyamangalisa ukuthi anazi ukuthi uvelaphi, phezu kokuba evule amehlo ami. Kepha siyazi ukuthi uNkulunkulu akazilaleli izoni. Anganti uma umuntu ekhonza uNkulunkulu egcina intando yakhe, uyamlalela yena. Akuzange kwaziwa ukuthi ukhona owake wavula amehlo womuntu ozelwe eyimpumputhe. Uma lo ebengaveli kuNkulunkulu
ebeyikuba namandla okwenza lokhu kanjani na? Base bephendula bathi, wena uqobo lwakho lonke wazalelwa ezonweni, pho ufundisa thina na? Base bemxosha endlini yokusonda. Wezwa-ke uJesu ukuthi bamxoshile, wathi ukuba ahlangane naye, wathi kuye, uyakholwa yini endodaneni kaNkulunkulu na? Waphendula yena wathi, Nkosi, ingubani yona ukuze ngikholwe kuyo na? uJesu wathi kuye, usuyibonile lo okhuluma nawe uyiyo. Wathi yena, Nkosi, ngiyakholwa. Waguqa phansi wakhuleka kuye. Nalo ivangeli lenkosi. Lord Jesus,